Isthandwa sakho. Abaningi bakhomentile besho ukuthi baphupha isithandwa noma kube ukuthi uphupha i-ex umuntu owawuthandana naye. Bengicela ukuthi-ke usubscribe nansi i-link kwi-bio noma nje uyosesha uthi sichaza ngapha ufike usubscribe ukuze ungaphuthelwa. Inbox me, ucele inamba WhatsApp. Ukuhlushwa ileli phupho elikanjena-ke kusuke kusho ukuthi iy'dala zenu zazwana kakhulu ngenkathi nisathandana, noma kokunye kusasenhlizweni yakho usamcabanga uzomphupha impela inkosi. Kanti-ke uma uphupha kukuhle nizwana nje kukuhle, suke nizondana noma uyakucabanga noma nguwe ocabangana naye. Kanti waphupha-ke ekujahe i-ex yakho ngesilimazo, kusho ukuthi-ke uyagadlwa. Okubalulekile ukuthi akusiyona i-ex leyo, imvamisa isilwane sezifihla ngayo i-ex yakho kube ngathi iyona i-ex yakho eze ngakubo. Kanti-ke uma wukuthi uphupha i-ex yakho ilala nawe, kungenzeka-ke isilwane leso noma idlozi elingcolile. Uma wukuthi-ke uphupha-ke ujabulile, kusho ukuthi unosizi lapha khona. Uma umphupha ejabulile i-ex yakho kusho ukuthi inosizi. Ukuphupha akhuluphele lo muntu othandana naye, lokho kusho ukuthi-ke uyagula. Kanti uma wukuthi umphupha enqunu, kusho ukuthi uhluphekile emoyeni wakhe, lapho nje asuke khona unamahloni. Uma wukuthi-ke uphupha akhala, lokho kusho ukuthi usenkingeni. Uma-ke umphupha-ke akuthengela ukudla nawe udle ephusheni, kusho-ke usho ukuthi udliswa abathakathi. Okunye idlozi-ke liyabhaca ngomuntu owawuthandana naye noma othandana naye manje. Uma wukuthi uphupha nishada, kusho isifo noma ukugula enyameni noma emoyeni wakhe lowo muntu noma emndeni. Wazi-ke waphupha ekufaka i-ring, lokho kusho isifo noma ukugula noma kusho ukuthi nizoxabana. Ukuphupha-ke ugeza egeza-ke phambi kwakho, kusho isichitho sabathakathi noma uzogula lowo muntu. Ziyenzeka izinto ey'kanjena-ke kubantu nje abathandanayo abahlukana. Bengicela ukuthi uma unombuzo ubuze kwi-comment, ungakhohlwa uku-subscribe nisale kahle.